ubalekani mfethu ubalekani my brother baba vuka my brother my sister no ngamtonsi kanjani makavuke beyathi umntana kuso wakhe makavuke ngamtonsi my brother my sister man wamshaya beyathi umntana kuso wakhe makavuke my brother makavuke beyathi umntana kuso wakhe pincham qosukume angaqedi ukufunda ngithi ufendiswa my yini sister ngamshaya angithi ngiphinde my brother we are pleased to Ona rona retsa, sigo machine, unga tata zeli stay calm. Don't the machine, it repeat it keys or a 2-piece, forget no matande kishi. Empilo is a costa, goge nama osta. sanibonani babukeli bami bahle emakhaya ubheka again bafethu njengoba abantu benu bacelile bafethu ukuthi bafuna i-part 2 but bayifuna manje namhlanje so mina ngidecidile nami ukuthi ngifonele zami siyenza into ehambayo kuhlangane fast bafethu ngikhulumile nabo ngicelile lapha phakathi ukuthi siyeza phela ngizana labantu bazwenza i-DNA test bathi ku right so sesilapha phakathi bafethu sesila egate sifuna ukungena manje ubafo nomntwana nomelem basemotweni njengoba nginazi ukuthi asi-expose abantwana la eshowini thina sizongena siyenza umsebenzi phakathi masiphuma yila sonifundela khona ama DNA test bafethu cela ningayendawo bafethu stay tuned niyazi ukuthi Rich Nation TV bafethu iphilela nina bafethu siyini ngaphandle kwenu bafethu niyazi ukuthi simeka sure ukuthi nina right and then lokho kunye sesokubona bafethu ngifuna ukuthi ngingadli isikhathi ngiphuthume ngene phakathi into engizoyicela before ngihamba bafethu ukuthi stay tuned bafethu ningayendawo mawukuthi nifuna ukusnacka nifuna ukuyenzana amakholi thathani yonke into nibeke la eduze kuze mangena phakathi mase ngithi ngizophuma nithola indaba ningamisi futhi ngiyangicela ningamisi ngoba le ndaba yanamhlanje inkulu kakhulu yashisa ngoba my brother bekaphethe izinto uphethe imali ebonakalayo mara badawa imali idliwe emadayisini siyenza kanjalo le ndaba fethu nisho nani lapho kuma comment section ukuthi wena ngebe beyiphethe kuwe le mali bozenzani im-advise yeni ukuthi next time ngenzeka phinda ithole mara into engiyaziyo mina kulomhlaba iChristmas iza kayi-1 bafethu mara ningitsheleni ukuthi umuntu makablow i5M emadayisini usuka acabangeni bafethu abanye abantu ngasho ukuthi babaloyile ungasho ukuthi babashaye ngezinto inkwenda niyasebenza la ngaphandle bafethu usho ukuthi ublowa i5 million ungaphanga nomntana wakho anything it doesn't make sense bafethu mina nokuthemba ukuthi my brother imali beka iphetha ngithembi mara njengoba imedia yakhe isho ngizothemba cause bengingekho ende mina ngithanda ukubajaja abantu bafethu Rich Nation TV njengenjwayelo ngakhohlwa ukulike share phinde subscribe bafethu ngingakhuluma lisishoni ilanga ngiyancanywa bafethu ningayendawo cha Mzansi njengoba ngishilo bafethu ukuthi ubafuthe wafuna namhlanje ama DNA test bafethu azange sadla isikhathi sikhulumela abantu bethu bathi sifele sifike manje bafethu so sibuya phakathi bengingafuni ukuthi ngithathe ama video phakathi because besiyenza izinto zethu yabona mara manje ngibuya phakathi nabo vele sithestile umntwana unfortunately anesimvezelana because umntwana asim-expose mara sibuya phakathi sithestile so ngifuna ukunifundela wona njengoba ngilana ubafo naye abakawaboni kahle yabona so my sister ready ready bafo now funda la mfundi okay ithi indaba we are pleased to report that the results indicate a 99% my brother baba baba my brother baba ubalekani mfethu ubalekani my brother baba vuka my brother my sister no ngamtonsi kanjani makavuke beyathi umntana kuso wakhe makavuke ngamtonsi my brother my sister man wamshaya beyathi umntana kuso wakhe makavuke my brother makavuke beyathi umntana kuso wakhe pincham qosukume angaqedi ukufunda ngithi ufendiswa my yini sister ngamshaya angithi ngiphinde my brother we are pleased to report that the results indicate a 99.9% probability that Petros Dube is the biological father of the child Spesihle Dlamini. Angeke
Hayi. Bomphika musi my brother. Phika. Bomphika. Khuluma. My sister. Makakhulume bekamphika. Kanti wamshaya. Bekamphika, My sister. Relax. Umshayelani mntana abantu? Why bekaphika umntana? No, why ama-DNA? umshayelani? No, ama-DNA bekaphikelani. Why bekaphika? Mamshaya my sister man. How? Wena ushaya ubani momshaya so mntana abantu? My brother ngicela usukume silungise indaba. Makasukume bekade umntana kuso wakhe. Please my brother ngicela usukume mpintshami. Hatlakhe mpintshami ngithola. Hatlakhe mawubalekani mpintshami? Wobaleka bafo ngitshela ukuthi wena ubalekani usabani usabude ke Ngisho bekathi umntana kuso wakhe. Ufuna ungibulala lo. ufuna ukubulala mara wobaleka mpintshami ubalekisa yini Uthi umntana no my sister yini my sister my sister mamela mina Okay, singikumamela. ufuna sikusize o ufuna ukula Okay, cela ngisize. no ngiyabuza my sister mina ngitshela ukuthi ufuna sikusize mawumshayela mntana Maka why bekathi umntana kuso wakhe nawo ama-DNA la. my sister ngicumelane ngikhulume no my brother atlaki mpintshami ne atlaki ngiunderstand mara mina ungikhawaza ngento one waye ubaleka masithi ungasondeli imali angasondeli hey master wena ngathi awulawuleki nje wabaleka mpintshami uyacaba ukuthi uzokumura Asha. lo muntu Shaya ukuthi bekaphika, wayebona. Bekaliba kumura file ngesikhathi sasenoma. Shaya ukuthi bawuphika. Bomshayela ukuthi bekaphika. Ngapha bengingalali ngaphandle bengihlezi ngilala naye lo bese kazothi yena umntana kuso wakhe. Ngithola kabi. Relax ungamshaya master. Angamshaya. Usazomshayelani manje? Angithi siyalungisa manje. Wayebekaphika imshayela ukuthi uyaphika. My brother wale ndaba yakhe yokuphika yakukhabathisa manje. Uma udekela ukwatile kokugcina mpintshami. Kuyafana. lo muntu Urafu. Maye okay fine ngicela ungitshele mpintshami yakhe iplan yakho yini manje njengoba sisithola ama results ayasho ukuthi wena uthema lencisi. Asha. Shimanje uthi kumele uvuke ukhereza. Kamele uyohereza. Kahle. Wayola lo ngibonga yenza into right mfethu. Kanti yacaba ukuthi indoda kamele ihereza wayola lo ngibonga yenza into right. Asha. Izinto bese right. Beze right izinto. Kahle. Mara my brother mina ngifuna ungitshele futhi vele uyiblowile le mali mfethu. Acham. 5am. Kahle nje ma. Yabona lo wayaphika umntana. Wayaphika umntana, wayaphika umntana. Mayezela sister. Uphika umntana. Mara yini? Okay Wayaphika umntana. My sister. Ngicela uhambe tu. Uhambe. Sekuthole pasini. Hayi. Lo sisi awuna respect mase ufuna sikusize marupizi ushaya my brother. Ayikho grand lento ayithunayo mpintshami ukela ngithola. Ayikho grand yabona manje njengoba size la. Ufunela amaphoyisa. Aneka sayiwina le ndaba yakhe because already sekakubeka isandla and thina siyazi ukuthi umthetho awuvumi ukuthi ushaya umunye umuntu angithi. So mina into engizoyifraza mpintshami ukuthi uvuka uphandele incosi yakhe ngithola. Kuleka nje. Ne Zishaya lento fast. ngiyakufraza ukuthi ngicela ukuthi uphandele incosi yakho ngigaya only 2 months yangithola this 2 months lezayo umntwana thina njenge Rich Nation TV sizomsupport mara from lapho wena njenge timer kwamele ube responsible Angabotsha. ukreni ngalokho Mina. ngiyakufraza mpintshi nanoma abantu uthola imali futhi ungayenzi lento eyenzile mfethu Angeke. shebheka manje uyabhayiseka umntana ova iskela ngebhathe edabukile ngapho uyamphika futhi yabona ukuthi udala ama flop Ngiyabona nje. ngiyakufraza mpintshi Cham froze ufunela amaphoyisa. ufuna amaphoyisa Cham. afeli sizorifonela amaphoyisa sibone ukuthi silungisa kanjani because nama ngikho happy they were treat ngakhona ngithola siyazi ukuthi ushaya ama flop mara ukuthi akushaye iflop phezulu kweflop ngithola Mzansi bafethu ama DNA test nawo siwaphethe inkinga manje my sister sekakwatile le ndaba le emudla phakathi bafethu sekashaya impama kuma brother uJackson Tekren bafethu mara like sizozama ukuthi sihlale nayo my sister simtholela counseling abe grade mara my brother into asicela yona ukuthi sifonele amaphoyisa bafethu bazolungisa le ndaba ngoba bamshaka kabuhlungu nami inhliziyo yami besebhlungu bafethu Rich Nation TV njengenjalo ngakhohlwa ukulike ni share niphinde subscribe kancane bafethu cha